Ngisacela ukubingelela enguMangutobane sangoma esiphola ngezinye isiphola ngamathambo. Mphathi okhoba isandla sensimbi usigwebo sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Ndelaje bathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Kunento encane engifisa ukuthi siyilungiseni, sikhulume. Kunento ethi kufika usisi wakho noma ubhuti wakho noma ubanje wakini ethi kuthiwa ngenza into ethize ekhaya. Ngiyakumema woza nawe. Mase uthi wena ngeke uze ngoba lento iqondane naye. Amathonga ayakubusisa ma uthamela umcimbi. Ma ubiziwe ekhaya wafika noma emcimbini kamfowenu ekubizile. Abantu banengqondo yokuthi uma umuntu ethenga imbuzi eyemsamo yokukhuluma ekumemile wena useka yena. Kanti nawe uzivulela inhlahla nga nawe. Ithonga lethe imali ngena malifika ithonga amakhulunywa lenibusise nonke nisendlini. Zonke izikhalo zenu ezisenhlizweni zenu nenhlale nizicela nikhuluma empepheni ithonga liyakubusisa. Ukuthamela umcimbi wakini ubiziwe ithongo lenza izinto zakho zishintshe. Liyazivula izinto zakho ezivalekile. Yabo le ngqondo leyo ukuthi yena omunye mayenza umcimbi lona mina ngeke ngize ngoba loyana umcimbi uqondane naye. Ayikho leyo nto, ayikho leyo nto. Ukuba khona kwakho noma thola umnikazi womcimbi ufaka isiphandla wena usifakile. Ithonga lenibusisa nonke ngokuthi nawe uyeke yonke into oyenzayo weza kulomcimbi. Yabo wakubona ukubaleka kwethongo, wakubona ukubaleka kwalowo muntu. Bese ithonga mase liyakubusisa. Ithonga ngeke likubusise uma ungayilandeli ini imicimbi yabantu. Uthi nawe mawusuwenza umcimbi sekufanele ukuthi wena beze kowakho kodwa wena kule yabo wena awuyihambeli ngoba uthi wena ngeke kusize. Imicimbi yethongo yonke ibusisa wonke umuntu osuke ethamele lowo mcimbi. Naye lo phethe imbuzi noma kuthiwa wenza itiye noma kuthiwa ubonga imoto noma kuthiwa ubonga umuzi noma ngathiwa wenzani, kodwa okusalayo ithonga uma utsheliwe wafika ithongo lizokubusisa nawe. Sengisho ukuthi le ngqondo leyo ukuthi yena umuntu uma yenza umcimbi mase uma sebethi abanye hayi uyivulela yena inhlahla thina uyazivalela, ayikho leyo nto. Ithonga livulela wonke umuntu omenyiwe. Yikho kuzothiwa hayi sekuyakhulunywa akahlale phansi kuthulwe nilalele. Ithonga libusisa wonke umuntu osendlini. Wena mawumenyiwe emcimbini wakini iya izinto zakho izovuleka. Iya yonke imicimbi yakini obizwayo kuyona ngoba ibalekile ethongeni lakini. Ukhombisa uthando.